Sanibonani nginibingelele futhi sisekhona la studio sethu lapho sinikeza khona izindaba ezimnandi. Kulamasonto edlule kuhamba emhlabeni abantu abahlanu behamba emanzini. Sibonile indaba ensafunda emaphepheni kanti uqala lonyaka eKwaZulu Natal kunabantu ababili okuthiwa besilisa amathwasa bahamba bayimfuleni kodwa babuyanga bafela lapho. Iyangithinta ke lento ngoba kunabantu abayaye kuthiwe kubona kunesalukazi esathwasa emanzini. Asikube ngembaba ukuthi kunemfihlo enkulu esemanzini. Amanzi anemfihlo athi eyimfihlo abe enemfihlo yawo. Baningi abantu abaphupha amanzi. Kukhona abantu mabephupha umuntu aphuphe ulwandle, omunye aphuphe isiphetho, omunye aphuphe isiziba, omunye aphuphe ngene esizibeni aze oshona phansi. Athi mefika phansi ofika uyizwe komile kuyaphila. Omunye athi baba uMkhize ngiphuphe inkosazana, ngiphuphe ngihleli nenkosazana emanzini. Izona zonke izinto eziyimangaliso lezi. Ake nginibuyisele emuva emandulo umuntu wayehamba duke ayongena emanzini athwase emanzini. Aphume nenyoka eyigaxile, omunye aphume nako konke ithambi ishoba yonke into. Lokhu namhlanje abelaphi bendabuka sebekuphika. Kodwa ke ngiyaqonda ukuthi kungani bekuphika ngoba bakuphikiswa ukungazi, bakuphikiswe na ukuthi futhi bazi kakhulu kanti abazi, bakuphikiswe futhi na ukuthi imali phela. Woza kumina ngizokuthwazisa. Nayinkinga. Manje ke labantu abaphuphayo, aphupha umuntu ethi kufanele ngiye emanzini. Usuyagijima wena usuyagobela. Uthi ugobela hayi. Ngeke uzubuye emanzini. Noma ungenzani? Mayibabo. Uyena inozokusa emanzini. Uyena noqala ozokuse emanzini. Okwesibili kuthiwa yisiwa yena yini. Ngoba nathi siyaphapha sithatha indaba zethu siyogxambukisela kubantu esingabazi. Siyoyiqhambukisela kogobela. Uzofika into ayithandayo kodwa unotshelwa okunye ithongo. Ngakho ke ngoba zazi ingekho izangoma ezingaka ezintululwane emandulo. Kwakugqam nje isangoma esithile. Umuntu wayethwasa emanzini waphuma kuxoxo kuthiwa hayi waphuma nenyoka. Namhlanje uma unenyoka kuthiwa uthwele ngoba izoselonakala. Ngisho ungangena esizibeni namthe ungagijima helicopter nezinja ufunwa kushiwo lokhu nalokhu hayi mina ngizomkhipha hayi kwasho kwacima. Ngitha ngisho ke lento ngoba lamanzi lawa esidlalela kuwona asiqondi imfihlo yawo. Okokuqala nje mawuphupha amanzi noma uphupha kuthiwa yemanzini hamba uphahle. Khayisa amakhandlela lakho nendishi kumbuyishisela impepho ubuze nabadala nithi ngiyolwandle nithi ngiye emfuleni ngisiwe ubani noma nizongisa nina na. Musu uvela usukumiye kuMkhize Mkhize ngiphuphe ngiyolwandle sethi Mkhize hoza ngusolwandle ngiphuphe ngiye esizibeni hoza Mkhize ngusesizibeni. Nikuzwe kahle lokho ngoba lapha yana kufanele uye uhlanzekile. Njengoba bethi abadala wena iye emanzini uhlanzekile wena. Mawusuthatha uMkhize ngenze ukuthi akahlanzekile 1 uthwele 2 nenyoka 3 uMkhize ungcolile 4 isigodlo sakhe singcolile 5 uMkhize kunezinto ezimba zenzayo. Usufika uyasala wena emanzini. Kumbe nisale nobabili noMkhize. Ngakho ke yonke into inabanikaziyo. Uyabona nje kunabantu abasaba kabi amanzi athi ngiwasaba kabi. Kufanele ngoba uthwele imfihlo yemfihlakalo yedlozi lasemanzini.
njengedlozi lomndawo umnono lisemanzini. Ngakho ke engizama ukusho la nakho ukuthi sihamba nje emhlabeni singabuye emanzini ngezathu eziningi ezahlukile. Eziningi. Mhlawumbe uzodlula esigodlweni sami usuyahamba usuye emanzini. Manje mawusufika emanzini lesigodlo sami sikungcolisile. Bafika abanikazi bamanzi bamuke nawe. Kunabefundisi sihlale sifunda ahamba athi uyobhabhadisa umuntu bafe bobabili. Hayi ngoba kusuke kuyini akukho lutho. Yilo obeselo ongcolile noma yidlozi lika lo elithi uyapi nalomuntu wabe sikufuna uwedwa ukuze sikutshengise imfihlo nezimfihlakalo. Lento bakwethu angikhathali ungathini. Siyohlale siphika sohlale senzani kodwa sothi mayiphika siphika sibe sazi siphikiswa yini so besiphikiswa ukuthi wana sazi lutho kodwa siclaim ukwazi. Okwesibili imali. Sebaningi abantu athi babumkhize ngiphupha amanzi ini bathi angithwasa ngithi ya bathi thwasa ku athi khona umama nje obeseshila uthi yena ngangithwasisa. Into enjani leyo? Ukuthwasa ukaze nje ubizwe omunye umuntu. Ukuthwasa okwakho uzibizela wena kwenzeka wena ngendlela yakho finish and clear kuphelela lapho. Ngakho ke ebengifuna ukusho namhlanje bengifuna ukuchaza ukuthi mase usumuntu empophomeni yabona nje thina imlambo omunye masisa umuntu empophomeni uhamba nomakhosi afika umakhosi aphahle acele kubanikazi bamanzi nabanikazi bamanzi sizophahla nababantu esicela ukuthi bazoshiya inkinga zabo la. Omunye uyothi seyageza abone sokuqhamuka inyoka elihlaza athi uyagxoma kuthiwa ayibona nje sebeyaziveza ngoba uthi angaphahla umakhosi usuzophahla nawe ngawedwa usukhuluma sewugeza ngesindawe mawusithwase kahle usazi hayi lokho hambe kuthiwa ngithwasa umndawo ungena ehlathini uyokha impande kuyacelwa ngaphambi ba uyikha impande uyayicela uyikhanyisele ngaphambi ba uthinta amanzi noma kuthiwa isiphethu noma ulwandle noma yini uyakucela ukuphahlele noma yini uyecela inabanikaziyo awuvela ubhaduze nje. Yingakho ke ubona namhlanje ezinye zezinkinga esinazo zingalapheki ngoba sokuvele kuthathwa impande nje kuvele kwenziwe noma ngani ayisekho esikhiwe entabeni kwalahleka impande. Ngakho amanzi ayimpande enkulu, amanzi ayimpande edinga ukuhlonishwa. Yingakho ke abantu abaningi bephelela khona uthola ukuthi egcineni izinto zabo zonakale. Ngizocela ukuyibamba lapho okwanamhlanje le ethinta amanzi kodwa nize niwahloniphe amanzi ngoba akwazi ukuhlambulula ngisho imvelo ayihlanze imvelo yonke njode lina nje izulu qala unyaka bezigeza imvelo izihlambulula imvelo. Siyabonga.